Angithatha leli thuba nginibingelele nonke egameni likaJesu uKristu waseNazaretha. Kulo moya wephasika la khona kushunyayelwa about the crucifixion and the resurrection of Jesus. Ngiyazi ukuthi it's a very relevant message ikakhulukazi these days. Peace and love bazalwane, nginithanda kakhulu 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 kakhulu. Khona into eyenziwa uNkulunkulu, njengoba ngilokhu ngisho nje ukuthi khona into eyenziwa uNkulunkulu these days, the manifestation of his power. Bazalwane, yabona these days into eyenziwa uNkulunkulu siyomangala, kuyovuka abantu abafile. uNkulunkulu uphilisa abantu bese benezifo zeminyaka. So into eyenziwa uNkulunkulu these days iyayithusa ingqondo yomuntu, futhi ingqondo yomuntu ayikwazi ukuyi-container lento. Ngibona umusa nje yonke indawo, ngibona umusa. Mangivala amehlo ngibona umusa wakhe, mangivula amehlo ngibona umusa wakhe. Nginiphathele nansi into bazalwane, nampu ubufakazi babantu abasizwe uNkulunkulu through this platform. Abantu uNkulunkulu oye wabathinta basizakala through this platform. Ngiyacela ukuthi ubukele lobu bufakazi, buka nanka amandla kaNkulunkulu. Buke nanka amandla kaNkulunkulu amangalisayo, into uNkulunkulu ayenzile through the man of God ubaba uXaba le eKZN. And don't forget bazalwane, sikhona eThekwini ngomhla ka-28 June uMkhumbane Hall. Iposter izophuma nje maduze. 28 June abaze eThekwini, uMkhumbane Hall, I think indawo, if I'm not mistaken, i-Richview. Ningisize lapha eThekwini, uMkhumbane Hall kunendawo, ngise-Richview. Sikhona lapha eThekwini bazalwane. And then ngo-October sikhona eJohannesburg. I-date impela it's confirmed the last Saturday of October, I think i-24 sikhona, but indawo ayikabi confirmed. uNkulunkulu-ke uzosisiza ekutheni ukuthi sigcine siyitholile indawo. So bafowethu, ngiyacela nibuke nansi into, and hey nkosi yami sisazokwenza lama-update ngomhla ka-24. Ningisiza ngazi ukuthi ikhalenda ngiyiphethe lapha eduze kwami, 24 or 25, the last Saturday of October, la sobe siseJoburg khona. Sizobe sinanobaba uBishop PR Chiliza, umzukulu kamkhulu, umzukulu wekhehle selalala, uJob Chiliza. So bafowethu, amandla kaNkulunkulu ezobe egcwele kuleya ndawo sobe sikhona khona. Sisazama ukubheka indawo, and into engicelayo bazalwane, ngiyacela ningisize, ningilekelele kakhulu ukwenza wonke lo msebenzi ube yimpumelelo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nalabo abangilekelelayo bazalwane. I-hall siyitholile eMkhumbane Hall. I-hall kamasipala isibize 2,700, i-hall 2,700. So labana ba-charger 260 something rand nge-hour. So sibale from 9, I think sawugcina ku-5. So bangisizile abazali baseThekwini, bayideposithile i-deposit 500. So the remaining balance is 2.2 okumele ikhokheke before leli viki nje liphele. So bazalwane, asikayikhuluma indaba yesound, asikayikhuluma indaba yokushutha, because baningi abanye othothi abakwazi ukufinyelela enkonzweni abafisa ukubhenefitha kuyo inkonzo online. Kungenzeka into yaseSoweto, bafika abafowethu ababesuka eThekwini wagcina ngashuthekanga. So bafowethu, ngiyanicela kakhulu isupport yenu ukungisiza lo msebenzi ukuthi ube impumelelo. Mina nje nasi isivumelwano sami noNkulunkulu, wathi uNkulunkulu, mina ivangeli ngilishumayela kanje, nanka ama-results alandelayo. Mina ivangeli ngilishumayela kanje. I won't preach like any other person. Ukwami ukushumayela kuyoba yilolu hlobo. Mina-ke, this is how I preach the gospel. This is how I preach the gospel through this platform. About thousands and thousands of people who benefited from this platform, and they are still benefiting. So, okay, mina, I'm mandated
uNkulunkulu wangipha nje ukuthi umlayezo ngizowuqhuba kanje and umlayezo uyahamba ngempela. Bafowethu ngiyacela ama-partners kwesinye isikhathi uyawubona ukuthi kungaphezu kwamandla. So mina into yami iyahluka ngoba angisho ukuthi ngicela ningipha imali ukuze ngenze lokhu, kodwa into engeke ngiyicele ngicela ningihlangabeze, okusho ukuthi from my own pocket zonke lezi zinto eniyibonayo bazalwane, starting from ama-episodes, zonke lezi zinto, but uNkulunkulu siyamkholwa osisiza sizoba nayo indawo, mhlawumbe uNkulunkulu osisiza sibe nayo indawo sigcine sikwazi ukuthi sishuthe unlimited, sigcine sishuthe noma ngabe isiphi isikhathi. So siyarenta istudio, masisenza iy'nkonzo, siya-outsource-a ama-sound, ama-venue, ama-guest waiter asuka kude, kumele siwanikeze ama-refreshment, zonke lezi zinto. So nje bazalwane, ngiyacela ama-partners kakhulu, nazi iy'nkonzo zethu ey'nkulu, umhla ka-28 June siseThekwini, kanjalo nomhla ka-24 or 25 ningixolele bazalwane kuleyo ndawo ukuthi angazi last Saturday of October ukuthi ungumhla kabani, ikhalenda likho lapha eduze kwami, sizobe sise-Joburg. Bishop Pierre Chiliza nobaba uXaba sobe sikhona, kube kuthandazelwa abantu, uNkulunkulu benze iy'mangaliso zakhe. So ngiyamcela bazalwane, this is the proof-ke yalo msebenzi esiwenza la online. Ngicela ubuke le video elandelayo. uNkulunkulu anibusise. Amen. Ngiyabingelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nanzi izinto zobunyanga, izinto zobungoma, nanzi. Ngiyakushisa namhlanje ngegama likaJesu Kristu. Akunamandla empilweni yami. Ngiyabonga mfundisi, uNkulunkulu akwenzele kahle. Ngiyabonga mfundisi ngemthandazo engiyithole ku broadcast yenu. Nanku mfundisi wami sesiyachisa lokhu ngegama likaJesu Kristu. Manje ngicela ungishereleke le ye-vision. Ngithi yakhumbula ngicela ukuthi singene ku-fasting. Yebo baba. Yeah. Masingena ku-fasting kwaba khona ama-visions oba nawo obonayo ukuthi yazi okunyaka ungixolele baba. Mina ngumuntu okhohlwayo. yeah. Engiyibonile kahle hle i-vision eyakho. Okay. Kuvele wena ngeyithuba zabo 4 Intathu. Nakhona ngilungela uya kuphi emsebenzini sengiyageza. Okay. Mangithi ngiphame isikhani yebo. UBaxaba phela lo. Ngikhuluma ngenhliziyo ke lapho yonke into yami. Yeah. Kube ngathi ukhona othi uyena uBaxaba osisiza lekelele. Kukho konke. Yeah. Okuzokwenziwa. Ake ngibuzeke bantu abantu bizosho baBaxaba. Igama likaJesu Kristu kuyasha konke lokhu namhlanje okwentando yobunyama. Sengamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Akusenamandla, akusayi kuba namandla futhi empilweni yami egameni likaJesu Kristu. Yakushisa namhlanje into zobunyama nanzi. Ziyasha namhlanje, azinamandla empilweni yami, azinasabelo egameni nasegazini likaJesu Kristu owafe emthini waseCalvary efela mina isoni ukubana ngize ngihlanzwe ngihlambuluke. Kuyasha namhlanje into zobunyama. Kukhonza izithombe namhlanje, kuyasha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Akusayi kuba namandla phezu kwenyama negazi nomphefumulo wami. Amen. Ngase ngakuthola nawe baba TikTok. Yeah. Ukhuluma nobani? uDlamini. Mina ngihlala la eNewcastle. Ula eLivingston ekhaya. eLivingston. Uthabani. Konke ukuxhumana kwami nawe kwakusuka kuThabani. Kulapho ku-YouTube. UThabani engichazele ney'namba ngayithola kuye futhi. Yeah. Ukuze ngikuthinte ngithi ngicela usizo ungisize ngoba abantu abaningi bakhuluma ukuthi le mimoya it's not easy ukuthi uyisuse. Yeah. Noma uthi uyayibalekela. Yeah. Iyahlupha idamadi vele ibuya njalo. Nengathi ungathola umuntu onemoya kaNkulunkulu, hayi imoya yedlu
ngoba omunye wazongitshela ukuthi mawufuna ukubadilisa hamba komunye umuntu onemimoya njengawe uzotholakala mhlawumbe inyongo noma igazi bese uyageza uyabadilisa kanjalo kodwa ngikwenzanga ngizange ngikuthathele lokho ngave ngapho kwephelethini angihambe ngensindisweni kuze umoya ongcwele mhlawumbe uzongikhulula kulamakhetha angangibona ngoba sengiyinkinga kakhulu anginamali namhlanje yiyo le misebenzi yami ukuspenda kakhulu hayi kancane ngihlaba inkomo imbuzi la ngijike khona ngijike eThekwini nakhona eThekwini bekufuneka inhlawulo zakhona cause ngathi ngifikile olwandle ngabona ukushintsha komoya ukuthi no sekukhona abanye abantu so mawuya olwandle sowuya after kulonyaka uhleli waphuma ephehlweni waphinde wangena waphuma bese ngiqedile ngendaba yephehla ukuya eThekwini ngiye ngonyaka ophelile ngiye eThekwini ngonyaka ophelile kuFebruary la bebengibize khona bebengasikalanga isikhathi ukuthi uze nini bathi nje siyakudinga eThekwini ngabuza mina ukuthi ngiphatheni ePhusheni ubona bani ngangibona ugogo ohamba nekhehla uma kungakhuluma ikhehla kuzokhuluma yena umnikazi lo wale lapha ileliya indawo ngicela ukushutha nje singakasusi ngoba nobaba uThabani uzofuna ukwazi ubufakazi mhlawumbe ukusiza laba abanye abangenamandla nabo ukuthi bayasaba yebo ngoba khona abasabayo nabo ukuthi mina ngeke ngasatshiswa before so sherela ubaba uDlamini ngoba naye uyabona ukuthi usebenzile ukuthi akunike nenamba ngithe mangiduba la ngiphuma ngishiya la leladi leli lodwa kanje yo bangibuza ukuthi naye yini umasingcwabisana angizange ngibaphenduke ngave ngathula ngathi uyathuswa manje Msebenzi ngoba usazi ukuthi lo muzi uphila lo muzi